Kunjalo emsakazweni Ukhozi FM noma kanjani namhlanje. Ngomhla ka-1 April. Angazi kodwa ngihleke bings. Izindaba zokuguqa kukaBheka bakubo UMchunu ziqinisekiswe umphathi wokhozi FM uSibongi Ngcobo ohlelweni lasekuseni. Izolo sithole udaba lokuthi uBheka Mchunu useshile emhlabeni. I think into eyaziwayo kakhulu ukuthi uBeekay ubengekho right for isikhathi yawo bebambekile khona isikhashana, so izolo udlulile emhlabeni. Ubesechaza ukuthi kungani umsakazo uthathe isikhathi kumemezela lolu daba njengoba izindaba zokushona kukaMchunu zivele izolo kusihlwa. Khona izathu ukuthi silinde and kuningi kufanele kwenzeke before umuntu akwazi ukuthi afike la e-studio ezomemezela indaba efana nalezi. So bekuyilokho nje ukuthi sinikeze umndeni ithuba lokuthi bekwazi ukuthi bazise abantu abasondelene kunabo, hayi ukuthi besingafuni ukumemezela ngaleso sikhathi. Abasangiboni kodwa imini yabahlephulele ngibaningi ngibazamela akulahlekelwe umsakazo nje kuphela. Silimele kakhulu singamachunu ukuhambela umfowethu obenomoya omuhle ngendlela esimanga ongaqanjelwa. Abantu abaningi bahlala befundzwa bencengelwa mhlawumbe ukuthi bebelungile kodwa umfowethu belunga lokho kwangempela, ekwazi ukusizana, ekwazi ukuthi ke ekhaya kuyadliwa, azi ukuthi kubo futhi kufanele avushe umuzi woyisemkhulu. Angeke ngize ngithi mina mawusuke unyathela uBeekay umkhinyabeze entweni ayenzayo usuke kahle hle unyathela uNkulunkulu uqobo ngendlela besiza ngayo abantu kodwa evala umlomo ebuke kumbone eqhayisa ngalokho thina siyazi ebesisondelene naye, siyazazi izinto abezenza ezenzela abantu kodwa engafuni ukuqhakambisa lezo zinto. UMchunu udlule emhlabeni ngumsakazi wohlelo lomculo kaMaskandi usigiya ngengoma. Abaculi bakaMaskandi bathi bagqemeke engeqiwa ntwala. Sikhala sonke noza kwethu ngokulahlekelwa ilensizwa ekade isakaza kamnandi kangaka, isakaza usigiya ngengoma, idume ngamancoko amnandi esiwazi sonke lapho ekade izwakala mayisho ithi ratata, ithi rrrr, makunamagama athizeni engawatholi kahle uyizwa isho ithi hayi vala ngisaphuzile. Lala uphumule emacingwane phakade nyanda yemkhonto.